Nomntana bambiza ngoLulama ugqoke isikibha esi-orange ukhe wambona? Ayi angingayiboni mina ingane ibiza ngoLulama. Ayi angingayiboni nje. Ayi ngahamba ngiyokubhekisa yini umusha la endaweni ne? Ya ngimusha igama lami unolwazi. Wena bani igama lakho? Hayi mina ngo-Anile wakwaDlamini. Oh mina isibongo sami uMndeni. Oh ufunda grade bani? 4 wena ufunda grade bani? Ayibo mina mdala sisi. Nongaphi? Mina ngifunda grade 7. Uza ngithi mina 7 ngifunda grade 7. Bese mangaki? Mina 11. Oh ngathi nangu ngiyambona ngiyabuya ngithembisa. Ngibona yena. Hello. Ubani igama lakho? Unonke. Ngiyajabula ukwazi nami nguSenzo. Nami ngiyajabula ukwazi. Bangivumile koshopong. Ngiyajabula ukwazi. Hambelani endlini Lulama. Manje asabi umama yakho. Oh yiyo le ngane esekini. Oh hello ubani igama lakho? Hayi ngiyaphila Hayi nami ngiyaphila. kunini ngenicinga madoda kanti la Hayi ndoda ngisahleli la mfowethu qeda kufonela ubaba omncane mfethu azi. Qeda ngifonela le emakhaya baba ebangidinga ekhaya azi nami sengiyabona le mpilo la eGoli manje ndoda. ngicabanga ukhamba Sengicabanga ukuhamba mfethu because iyabona. manje inkinga mfethu ukuthi mawuhamba uzohamba ngani ngoba uyazi ukuthi mina nawe mfethu asinafoko Eyasinalutho mfethu eyasinalo. konix Kumele siphande ndoda. mara hayi ngangincedisa mfethu siphande uyabona Ya sobona ntwana la senza khona sobona la inami nje engiqalaza ngoba bheka maybe ngabuya uphethe inhlanhla indoda. balekile ukuthi uqalaze mawumuntu mfethu Ngoba kunzima manje nale khathi zoJanuary ndoda kunzima mfethu uJanuary. ngara siyahluza mawuthi unzima uJanuary khona ayiqinisile la Indoda nale word yashintsha ayibona. hayi ndoda kumele sidedele ngasendaweni Ayivele shenke siyashintsha. hey Mfethu ngiyajabula uDuthu zili uzongibona yabo. hayi khululeka uyazi sonke mfethu Asonke baba. sonke dona yami Uyamazi umama wakho unembatha. Yiyo Unyanyisa kanjani loyo? makafundise ngathi ngalala. UDlamini ke yena usiswe maths. Yiyo Akangidingi. Ufuna like yonke into Ibe ngaye. Kancane ke ngathi ngibona omunye lapha yasazi ubani. Hayibo ngathi nje musha lo game. Ngikucelele ezolo kena ke ngihlangana nomunye ugirl. Angazi igama lakho nolwazi yabe kanti Hayibo unamanga wena. Cha yazini kumele sisizane yazi brand wena usize mina yazini. Siyafunda sikulisile. Njani? Right. Awusemuhle uhlala Ngihlala la ilibit. Maye awuzo nenye nje ubani igama lakho ayithina ke uzosunderstand nje yabo kubaba kwethu. Like siyaphapha. Siyakubona ukuthi uyaqala ukufika endaweni. Ubani igama lakho? ulithawu. Kwenza sekho ke girl ngoba thina ke singabozulu singabomagela ngisho like.
Asambe nisikumngane wami nolwazi lo omusha bengitshela naye. Asambe ke. Kanobani lethabo. Awulitsabadzaba, awulitsotsotsotsa. Boy. Mfana ya. Umnandi boy. Angimnandi ntwana. Nami ngikhona. Awubuya manje ngokuqhamuka ngapha. Ngithi ngibuye esigila. Eske. Esigila. At least ntwana manje sesakho sibonile la eske. Futhi mangifuni naso lesiyana. Intanga ngibuza ukuthi khambeni ntwana. Kambe ntanga la eske. Lapho esigila shuthi mangibreak ngiyangithola lapha efidi scheme angisho yazazi le ama G12 lapha ya ama G11. Kambe ntanga. Into eselayinini ndoto yazazi lezi esibhema insango lapha ya. Zangiganda ntanga. Sifuna ukulwa nami nama G9 lapha ya. Zithi nginywele. Ndoda ngasichela ndoda cishe ngaphumisa enye into ntwana. Mfana bekumele ndoda ufake i1 ndoda isicima ndoda izohlehla zonke lezi ntwana lezi. Izintwana ntanga nalezi zami lezi ngihamba nazo amagwala nje abakwazi ukusikhulumela. Vele intwana ndoda ayingaqava mina mfana ngiboni ngizobuya la esigele. Vele ngisaqolela ngathini emntwaneni. Asambe nayilinde ngathi uncane yazi. Uthi nala abangani bami befuna ukubonisa bona ke. Asifuna abanye abantu basibaqoqoza thina singabo magena ke thina. Hayi wena umasi. Yona kunjani? Nangingonombe ngicela naye. Hey. Freddy nje bazulu. Hello. Vele ukela thuli. Sizokufaka idalini zethu ukuthi Nangomunye asibopha abanye nje bangasukumi bami. Manje asambe ngidazini maybe so time senze something. Thina sidwen isepangwana. Yeah, nasambe. Ngoba ngathi ubuhle sekabalekile nje. Hayi lentombazana. Ukunjani emakhaya njengoba wahamba wangishiya ngedwa? Hayi bekumnandi emakhaya futhi uyazi lapha kuyadliwa futhi akuthathi isikhathi akufani nala. Yo, yini wena engathi uyela ukudla nje kuphela? Hayi angiyeli ukudla ngiyela ubumnandi nje. Maye bongabhoreki nje njengoba bengekho. Bengibhoreka khona ne. Mara kunabangane engibatholile ne kunomngane engimtholile. Omunye igama lakhe ubuhle. Intombazane ibizwa ngobuhle. Hayi ngiyakuzwa esikoleni khona. Hayi esikoleni kumnandi sho angifuni ukungasho. Wena kunjani esikoleni? Hayi bekumnandi esikoleni. Kumnandi. Since kuvuliwe nje kumnandi. Siyakuphi? Siyabongani wami laba engibathola izolo. Okay. Bahlala kuphi? Bahlala laphaya, nabo balaphaya.
Uma ngifuna ukuyobabona and ba-right sho ba-kind. Hayi kungcono-ke ukuthi ba-kind. Hayi ngiyakuzwa manje obani laba abaqhamuka lapha? Laba ayangibazi mina. Oh, ngathi ngibona umngani wami lo weskipa esigreen. Ngathi ngibona umngani wami nje. Ngazi lo munye ahamba naye. Ayiwazi njalo. Sobo. Sanibona. Mngani ubani lo ohamba naye? Umzala wami ungenayo. Mzala ubani ngegama? Mina ngu-Amahle. Oh, ngiyajabula ukwazi. Vele nize la vele uzongibona. Hayi, okay. Ningazi ngizohlala. Hayi sizakubona ngisashaya iround nje. Hayi, okay, bye bye futhi. Manje beniyaphi? Jasmine. Kuyayazi. Nokunyamalala singaboni. Awusabonakala. Kunenzathi igcineni last year. Yeah, last year. Ngiyazi phela umuntu kumele athi ukuthi kancane ukuphuma endaweni. Ngiyakuzwa manje. Manje uyaphi boy? Sebeniva yena. Siyasixhashubeni. Hayi, thina vele befisi. Manje ebesangifaka nje lesesemthethweni sihleza la. Ndoda, hayi umngane wethu. Hayi ngiyakutshela ndoda. Sesiyazwana nalo bantwana. Hayi. Ayi kodwa ngisenandaba nalezo semgedeni. Nayi. Kanti wena sakenzani lezi Ndoda zasemthethweni? yini indaba yakho nalezi yave? Ndoda lezi zasemgedeni asisifuni kayini. Siqedele imali zokuphanda sesiphanda kanjani sesiphanda kabuhlungu uyasazi masihalela izinto. Wena at least wena umama wakhe akusebenzela ukuthi uthole ukudla. Wena ndoda ekelela abantu laba. Hayi nje sasemgedeni asisifuni kayini. Bawuthi uleza semgedeni nami ngasemgedeni ndoda uthini? So semgedeni ndoda. Ndoda bengilala lapha mina ngithi bongekho mfethu ngabe uyazi ukuthi kunini ngisokola. Manje sisi wakho umgcine nini? Bengiqeda kumbona nje namhlanje. Njoba ngiza kanje ngisuka kuwe. Hayi ngiyakuzwa. Siyaphila. Siyabona. Kumaphi mngani sophethe nezigubhu zamanzi? Hayi kuyashisa khona ngihlale sikuyo. Ngithenga ngiphansi. Okay. Nangazi namhlanje ngiphethe ingane. Umzala wakhe. Chazi yakhe. Lona umzala kaLithabo igama lakhe Lolwazi. So wena Nolwazi igama lakamzala Amahle. Isibongo sakhe uMsi. Wola. Sure. Ninjani bobuthi? Hayi siyaphila. Bengisacela ukuhlala nani. Awu sizobloza. Achisa nabayo uphathanga naleyo isigqoko nya. Face. Second, just delete. Second. Second, just Date. I will just take him. Date. Fourth. Things happening nalo. Yenzani ngokuqhaphisisa sisibona ukuthi ubani ezweni. Ngoba mina ngu-fourth. Yo. Ayo. Igama lakho. Ululama.
Ufunda grade ba? Funda grade 1. Manje ndoda wazozala uzohlala nathi siphi intanga zakho lezi engadlala nabo. Usisi wami akekho la sengizile kuzohlala nani anginabangani. Oh, ngayihlala ntwana, hlala boy. Manje ngithi mntwanasi. Ufezela i-Chiefs. Ntwana i-favorite Chiefs. Bakujabule bani? Ndoda siyabulala, ndoda senzakala. Makamina lezi zamza. Hayi no more, liyo Pirates le. Yayibona. Makamina lezi zamza. Ntwana umtshela ukuthi Chiefs siyabulala boy. Ntwana ifavela iChiefs. Hayi ntwana yazi Indaba yayo. So, tiksalele ngok, kungabanjani ke? Kungabanjani ke? Kungabanjani? Namuthi namunye, kodwa ngifuna eduze, ungamelapha, anginankinga nawe. Namuthi namunye, kodwa ngifuna eduze, ungamelapha.
ngomso dikuzalele ngoko sazane ngcono uze nenkomo sitshate ngomso dikuzalele ngoko kungabanjani ke Manje, what's happening with the fingers? So try them. Hayibo ama-dance inyawo balabala hayibo susiteba zonke imililo ungakhohlwa sisi Sambeni. Since we Talentela ungikuthando emfudo ngalo uze mangi